Sanibonani Dumelang Majoro Bonjo Mambo Vipi. Sekuqubuka enye impi phakathi koMaskandi njengoba uBobo umfana wePiki odume ngokuthi wayegidela umgqumeni kulezi zikhathi mabeshutha ama-DVD esephumele obala wathi impumelelo yakhe kwezomculo ivinjwe uKhuzani njengoba kuba ukuthi mawuke waxabana naye kufane nokuthi usuxabane nabo bonke abahleli bemcimbi. Wathi sekufika isikhathi manje sokuthi aphumele obala ukuthi yini emvimbile noma yini evimbe impumelelo yakhe la kwezomculo njengoba engaqashwa ndawo nje kodwa ewashaya ama-hit kuhle kagatsheni kwelasophongolo. Ubobo ukhala ngokuthi abahleli bomcimbi bamtshela ukuthi angeke bekwazi ukumqasha emcimbini yabo njengoba besuke beqashe noKhuzani, kwazisa ukuthi uKhuzani wabatshela ngokusobala ukuthi yena angeke aqashwe lapho kusuke kuqashwe khona umfana wePiki ngoba akekho ezingeni lokuthi angadlala emicimbi edlalwa uyena. Lawa ngamazwi ashiwo nguBobo umfana wePiki. Ungasitshela kwi-comment section ukuthi ubona ukuthi amawuwa le ndaba esho lensizwa noma uyakholwa ukuthi khona okukhona okusho uKhuzani.